Sibole kamthaniya nabendlovu emnyama nebenkayishana kamenzi yaphuza umlaza ngameva enhlana sezantsi nginibingelela usandile kwaNdlovu. Namhlanje nginiphathele ivideo la insizwa yaphansi enkandla emakhendle awusuka madoda bathi umuntu uyenziwa umuntu kazenzi isithuthu majikile eshobeni. Insizwa lena nayo engenajabulisa abantu ayazi-ke makuthiwa iyadlala idlalela abantu. Bengithanda ukubukiseke mbukelelana ngokugabisela nje ukuthi awuyibuke le nsizwa ukuthi igadla kanjani idlala kanjani iyayazi into yayo uma isuke idlala estage. Yebo-ke mzakwethu isho njalo ngempela insizwa ubhemile ithi kumnandi ukuthandana nebhinqa kubuhlungu ukuthanda lova. Awuyibuke le nsizwa madoda isaperform ejabulisa abantu. Sanibonani uyundi sanibonani akanithi hhohha akaniphinde nithi hhohha ayeye yamphamba ayeye viva ayisipi viva akithi siyoqiliza eduze kwazi indlovu eyingaki ake ngibone benza kanje aboqiliza phambi kwendlovu eyingaki. Awusuka madoda hhohha isho njalo le nsizwa madoda abalabona lapha-ke ngathi sithele ngey'bongolo. Awusuka madoda isithutha senkunzi uma ujikele eshobeni mnandi ebhemile awubuke suka madoda wo angakhulumi kakhulu umbukelo wami awuyibuke le nsizwa soxolisa mhlawumbe khona lapho umsindo ongeze uhamba uzwe khona ngokuqhubeka kwevideo kodwa hayi suka madoda awubuke naye le nsizwa. Insizwa yasenkandla inkandla enhle ngokuyiholela abasho njalo abasenkandla emanhlatha amnyama bathi inkandla enhle ngokuyiholela eyaphansi emakhendle le nsizwa awuyibuke njengoba iqhubeka iperforma ngikushiya ngikusale kahle imbukelo wami ungakhohlwa ukuthi njengoba mhlambe unathi uqale nokubona le video ungakhohlwa ukuthi usubscribe phela nathi usikhuphule ngoba siyathokoza manisuke ni subscribe okusho ukuthi niyayithanda lesinibonisa yona nesiniphakela yona. Ngithanda ukushiya ke mbukelo wami kushiya naye umuntu yenziwa awubuke lapha eperforma esedlala kokugcina sezohamba madoda. Usuka madoda ngiyabonga kakhulu ungakhohlwa usubscribe. We're